ngathi bayangikhulumela. Manje vele nje bahlezi bengikhulumela into engingayisho. Phela ukuthi bona basaba ukuthi sebezobona yizo ukuthi ingane ibadelela kangaka. Bekade belokho beyifihla into zabo. Nawe uyabona sihlulekile futhi nawe uyazi ukuthi sihluleka phambi kwakho vele. Ngoba singenalo thina izwi esilikhuluma njengomama ukuthi lokho asikwazi ukukhuluma thina kusecela ukuthi lokho akwenziwa secela ngoba usecele vele ebhamuke phezulu ukuze thina sizoyikhipha enkingeni asambe sobikela abantu bakini. Ngoba ngithi kuMakalibanzi kumele siyo reporta komalume bengivimba lento yokuthi omalume bengezwa ngabantu abaseceleni ngoba bazobatshela into mhlambe engasiyona kanti mhlambe ikhulunywa yimi naye uMakalibanzi. Ngenzeka sibatshele thina into eyenzekile phambi kwabo. Sicela uyobabikela ukuze nabo bebe sesithombe. Lento le yabothi ihambisana nento ukuthi nina manihlezi ningicindezela ngithi yabo. Iyahlangana lento ukuthi nihlezi ningicindezela. Nihlezi uthi usacela sizokhuluma naye. Nakho izolonihlulekile. Yes, inkinga yethu sisaba ukuthi usiyacela akakwazi ukukhuluma nathi, mayikhuluma nathi ifunelwe nathi. Nathi sivikele isithunzi sethu singagcini sibekwe ingane isandla. Uqinisile uThando mayethi usacela usihlulekile ukumphendula ngoba vele endlini usacela akekho umuntu omphendulile. Sisukume sesithatha ingane ngoba umakoti esebamba ingane. Asikwazanga ukumphendula ngoba beseshilo usacela wathi akafuni umuntu ozokhuluma ngegama lakhe. Okudala ukuthi kube sengathi kwesinye isikhathi siyakhuluma siyacindezela ngoba usacela uyasehlula kahle kahle sifuna ukuvuma namhlanje ukuthi yonke into ayenza usacela la ekhaya asinalizwe. Okuphethe yena kushuthi ukubekwa ingane phambi kwabantu isandla ngiyoba nguma wakhe nje ngeke ukuze kube mnandi mathiwa namhlanje usacela ubeka mina isandla. Leyo nto leyo ngiyathanda usho kanjalo uma nizovuma hayi umuntu ethi sizokhuluma nosiyacela ekubeni nazi ukuthi akakhulumiseki. Ngiyayiqisela mina ngithintika kakhulu ngithi uyangazi ukuthi mina wasemantsumini ngithintika kakhulu mhlawumbe mawubona izolo ngize ngakhala. Ngabe ngamsukela mangathi mhlawumbe ube ungishayile uyangishaya kodwa ukukhuluma engibhekana nakho kuhlelwe kwanini ubusaliveza uthini mhlamba sanibonani saphe ha omalume ozwile basitshela ukuthi ingane uthandwa akaphathekile kahle usacela simkhuzile before ukuthi lento ayenzayo asifuni